Yo guys, this is so heartbreaking. Kanti ubuntu sabantu sebashonaphi Nkosi yami, why people are like this? Like, and uyabona ukuthi it's not like mhlampe bafika etafuleni lomuntu ba-check ukuthi uyi-foreigner noma cha, do you have a permit or not. Everyone onetafula bayachitha nje bayachitha. Abazi labantu ukuthi akubona wodwa ama-foreigners anamatafula. Imost abantu abanamatafula abantu bethu ithina labantu abamnyama like amazulu, not amazulu, like South Africans. Most apps namatafula. So mase nje sekuthiwa nje abahamba kusabheka noma uyi-foreigner noma cha, kuthiwa nje hamba. Hey guys, yo, this is very very sad. Like ngisho kuthiwa umuntu uyamxosha awumxoshi kabuhlungu kanje. Hey guys, let's just check the comments. Uthi lona they must go but not like this. Exactly. Like why kumele kwenziwe kabuhlungu kanjena guys? Like come on. Seriously, I don't understand ukuthi abanye abantu kanti bacabanga kanjani. Inhliziyo sezashonaphi? Yo, our guys. They said we are useless as South Africans and lazy. Yo. Cha kodwa ke laba basho lokho ke cha basijwayela kabiki. You can't come to our country and tell us ukuthi thina we are useless and we are lazy. Even though mhlambe si lazy noma si useless, you don't have to say that to us as South Africans when ungekho ngisho ezweni lakho. Yeah, I do not agree with this one. Uthi lona that is why ningeke niphumelele empilweni. Guys, like ngempela inhliziyo enjena nithathaphi. Yo, ayibandla shame. Labantu bazama impilo akudingeki nibajahe kanje. Singabantu sonke. Exactly, we are all humans. Like labantu abayizamela impilo Nkosi yami beza la South Africa bazoyizamela impilo yini wrong esebeyenzile? Because abantu engabe kudilwa nabo ilabantu laba abadayisa ama-drugs abenza into wrong ezi-illegal. Yini wrong ukuthi uyihlale ube netafula uyizamele? Yo hayi guys, nisama South Africans nje abanye bethu nje cha asinazo nje inhliziyo, to be honest. Okusalayo inyembezi zabo aziweli phansi. Nkosi yami, yazi ukuthi khona abazali abafundisa ingane zabo abondla imindeni yabo ngalento abayenzayo lapha yana ngokuthi babe namatafula. Manje mase sebexoshwa kabuhlungu kanjena bazokwenze njani labantu banemindeni? Nkosi yami. Kubuhlungu guys, and kubuhlungu shame nje nokubuka nje umuntu omdala. Ayikho nje into ebuhlungu nje ukubona umuntu omdala ehlukumezeka. Kubuhlungu nje, it doesn't matter ukuthi owakephi nendawo. Mina nje look watching this video khona lo busha umama omdala kangakanani kabuhlungu kanjani. Yo guys, no. This is too much. Athi lona this is so cruel. I'm out of words, like for real, I'm out of words. Ma South Africans, yo guys, ngeke asehliseni imimoya kodwa phela lento isiyenzekile already. So yeah. Uthi lona to think thina abanye sikhuliswe imali yetafula. Umama wayivuselela i-permit without a fail. Bafika laba. Kunomama abashona ngenxa yesikhala sokudayisa bezifuna ngenkani laba. Baningi omama who ended up giving up amatafula abo kunokuthi bashiye ingane zabo. Well done, SA. Yo, kanti futhi hey bafethu umuntu akanayo phela yonke information, and mengikhuluma kanje angikhulumeli ukuthi ngiyabadefenda, angisho ukuthi bangahambi, but what I'm saying ukuthi indlela okwenziwa ngayo inehluku kakhulu. It's heartbreaking, like for real. I want them to go, but this way feels so wrong. Ngeke. Exactly. This is so sad. Mabahambe beyephi. Not everyone who sells on the streets is a foreigner or illegal. Rejoicing to someone else's downfall and pain is sad because life is a will. Kiyofika nakuwe. Taking food from people's mouth with the amount of unemployment we have is only making the economy worse and increasing the crime rate and homelessness. When you chase street wonders, you are helping big companies to profit, and your salary will still remain the same. Mina ngabe ngiyeza mhlambe kube kuthiwa bahambe be-check
one by one ukuthi umuntu unayo yini i-permit. Ngabe ngeke mhlawumbe kususwa laba abangenayo i-permit kuthiwa sukani hambani niyothola i-permit. Hayi ukuthi nje okay hayi sukani. Why guys? Because abantu bayizamela impilo. This is ibhlungu lento, and hayibo angazi ukuthi leya video ngiyibuke how many times and I'm like, oh my gosh. Yithi laba ama South Africans esenza lento lena kanti ubuntu bashonaphi guys? Saze sakude KZN. Good job my comrades. Guys ke angazi noma kulaba kade bengakezwa ke ukuthi ngomhla ka7 ngoLesihlanu kuyayiwa laphana ePoint kuthiwa ke laphana ke bayokhipha ama foreigners bakuthiwa bahambe kakhulukazi laba abadayisa ama drugs. Kuthiwa nje ngoLesihlanu ziyakhala. Mawukuthi wena uplan ukuthi ufuna ukuya ePoint ngoLesihlanu umhla ka7 kuyokusiza mama noma babazi ukuthi uhlale endlini ubuka uTikTok cause kuyobe kukhona abantu abebekhwaba most abantu bebe laphana bafike bebe live ku TikTok. Uyele TikTok nje ufuna ubuka ukuthi kwenzakala laphana ungayi khona ngoba kuyobe kuyisiphithiphithi kuyobe hey uyawazi KZN iyi-country nje iyodwa ayidlali nje. Ngiyakhumbula ngesikhathi kwimarch ya Justice for the Dlamini twins. Yes, nabona guys ukuthi eDurban akudlalwa eDurban ePoint nje hawo, and abantu abaningi abawathandi vele ama foreigner kanje la wasePoint. So I'm sure abantu bayophuma ngomningi babo mhla ka7 November kwamenyezelwa nje and seliyafika lolo suku. Mina ke angingeni zonke lezi zinto lezi ngibe ngiyibukela nje ku TikTok kulaba bebe live. Mawukuthi uhlala ePoint ngicela abantu nje ukuthi uyisize ungabi around Point ngoba nje abantu bedinwe kabi nje ngalolo suku. Yeah. Mara why? Y'all don't treat white immigrants like this. This is so true. Make 12 foreigners kushiwa abantu bokufika abantu engebona abala eSouth Africa. But thina as South Africans imost yethu angiyibali mina lapho because ngazi umehluko imost yenu mekuthiwa nje ama foreigners awahambe nivele nigijimele ini ama Nigerians, ama Zimbabweans, ama Congolese. Nikhohle ukuthi nama China nawo ama foreigners. Oh my friend, ba ama foreigners. Most amanye ama-India nawo ama-foreigners, amanye abelungu nabo bama-foreigners. But mekuthiwa nje ama-foreigners leli gama ngeke ngilibiza wahambe ngixhumela laba abansundu ngiyibala phela. Nikhohle ukuthi nalaba abamhlophe ngiyibala nabo abanye babo nabo bama-foreigners. But ke asikho lapho. Yazi, if you know the pain of going to bed hungry, you will not do this. Exactly my point ukuthi labantu laba abadayisa lapha ematafuleni khona like isinkwa semihla ngemihla yabo lapha ukudayisa lapha banemndeni banezingane ezifunda isikole bahlala emaflats kumele bakhokha ama rent baqashile labahlala khona because imost yabo abanayo imizi yabo. Manje mase ubaphuca isinkwa sabo lesabayizamela ngaso ukuthi ngempela kwenziwe njani. Mina angiyazi le ndaba yabona nje ibhlungu yona shem, and there's nothing that I can do or anyone can do. Ziyakhala nje, and ngomhla 7 eSouth Beach ePoint izobe ikhala, and angiphumi nje la endlini angiphumi ngisengibhekene nje ukuthi nje angiphumi nhlobo nje ngibe ngisendlini the whole day ngiyibuka social media ngibuka abantu aba live TikTok ukuthi kube kwenzakalani. Sis, I'm so embarrassed to call myself a South African citizen. At this point phela vele nabantu nje bakamanye abazwe ababukayo ku social media ukuthi ama South Africans kanti enza nje sibhanqa sonke lapho sonke kuzobe ngathi nje si cruel, kuzobe ngathi nje sonke asina inhliziyo kanti asifani sabantu nje. Nami ngiyafana nalo muntu nje. I feel so embarrassed ukuthi ngiyibize ngokuthi I'm a South African because what is this? No man, not like this. Yeah guys, ama comments maningi kakhulu, like I can't share all of them because I don't want this video to be long. So nje guys, this is very heartbreaking, and please share your thoughts kuma comments
ukuthi wena ucabangani ngale nto lena eyenzakalayo, and what do you like, uzobe ukhona yini lapha mhla 7 eSouth Beach Point uyokwenza lento leyo yokwenziwa laphayana, noma nawe uzobe uyihlalela endlini ubuka kwi-social media. Anyway, that's it from me okwamanje, guys. I will see you on my next video. Please do subscribe.